Matimoni, oh, ehlasela mina ngiyanetembo waseCalvary. Matimoni, ehlasela mina ngiyanetembo waseCalvary. Akasoze angindele owangifela eCalvary. Akasoze angindele owangifela eCalvary. Uqalile umsebenzi zakufeza empilweni yami nomusathane ehlasela mina ngiyanetembo waseCalvary. Uqalile umsebenzi zakufeza empilweni yami nomusathane ehlasela mina ngiyanetembo waseCalvary. Akasoze angindele owangifela eCalvary. Msindisi wami, ongihola, obambisisa isandla sami. Akasoze angindele owangifela eCalvary. Msindisi wami, ongihola Jesu, Baba Jesu isandla sami. Akasoze angindele owangifela eCalvary. Yamasi, ngimbonile Jesu owangifela eCalvary. Yamthanda mina ngingebuye owangifela eCalvary. Yamasi, ngimbonile Jesu owangifela eCalvary. Yamthanda mina ngingebuye owangifela. Nikhuluma nofanele Sibonge Buthelezi. Namhlanje ngila kwaMhlabile kalingana nomndeni wakaTembe sibavakashele. Ngicela uzazise igama. Maria. Busisi yelizana igama. Siyabonga kakhulu, nami ngiyabingelela. Ngivela laphana kuManzima Japan Foundation. Njengoba nibonile singena lana siyesezwa isimo sala ekhaya ngoTethelelo Ndlanzi wasibikela ukuthi ngathi isimo asikho kahle. Nathi sibonele masifika nabo ababukeli kuphi nakuphi phesha kwelande South Africa bazobona nabo ukuthi ngempela isimo asikho kahle la ekhaya. Bengicela ukubuza niphile ngaphansi kwalesimo isikhathi esingakanani? Isikhathi siphila kanzima ngoba lapho usenabazali bami kade kungekho kahle baza bahamba vele isimo singekho kahle kuze kube manje siloku sikanje isimo kanje akwenzeki. Akwenzeki lutho ngithi ngizama yonke indlela hayi akwenzeki.
ngoba lokho kuncane ukuthola lo 350 yikho lokho ngicongobezela ngakho ngithenga ukudla nje ukuthi ngizama ukuthi ngizobhatanisa njengoba into niyibona kanjena nje akubhatanisika kuyenzeki umile nje manje ngicela ngicela usizo ukuthi bangisize bangiyakhele indlu ngoba makubanda njengoba isikhathi kade kubanda bekunzima sinengane encane bekunzima ngempela amakhaza silale nje kunje singakwazi ukuthi sothatha ngihlanganise nani Ngoba ngicela usizo impela ukuthi bangiyakhele indlu ngicela usizo kakhulu Mama uthe kambe ngwakaNtuli kodwa epasini uthi kuvela uNtuli kodwa kahle ngaba kaTembe ngabe boshadele kwaTembe noma kusekhaya la ukuthi bangithathela ibhasi ngesekhomthi kamama wami yebo undodakazi oseduze ngabe umntana wakho omzalayo yebo hayi siyabonga siyaluzwa usizi lwakho engicabanga ukuthi iSouth Africa ikubhekile yonke indawo ngisho phesheya kwelandle bakubhekile South Africa nasi isimo esisibonayo namhlanje niyabona ukuthi kukanjani la ekhaya ngoba mawubhekile noma ungaphandle niyabona imbobo lapha indlu abahlala kuyona la kusemakhaya kaMhlaba uyalingana kukhona nezinyoka ezihambayo nje emahlathini ngoba kusemakhaya manje siyacela South Africa ningenelele siyacela kakhulu nathi akukho besinakho kodwa lokho kuncane esinakho ikona lokho esifike nakho siyacela ukuthi ningenelele ngiyazi ukuthi ngeke nibalahle nabo akukho abakwenzile okungayenza ukuthi balahle siyacela ukuthi ningenelele nibasize nje kakhulu inamba enizoba nilekelela kuyona izovela khona lapha escreenini siyacela kakhulu South Africa siyacela nanku umndeni na inkinga ngiyayibona nani siyacela kakhulu ukuthi nilekelele Nkosami ngiyababona nabazukulu abakho sisibonke lapho oyiloko wakho lo kabani okay siyabonga manje siyacela ke South Africa siyacela kakhulu ukuthi nilekelele phakathi kwaleli khaya ngoba siyabona nendlu abahlala kuyo nihlala nibangaki kuleli yibo labo badukulu noma kuphike lo ngivakashela umzukulu wami njengakhona la kulesindlana siyasibona isimo nendlu kunganela mhlawumbe umbhedo wodwa ma ukhona siyacela South Africa ukuthi nilekelele ngendlela emangalisayo siyacela ukuthi noma ngabe no5 rand no10 rand inamba nizoyibona ku screen inamba le nizofaka kuyo nisize umndeni masulekelele lo mndeni mangabe kukhona abakwazi ukudrive bazofika la bayibonele bazosithinta nabo inamba zoba zikhona ku screen baze bazofaka lokho abakufakayo siyabonga phela amazwi okugcina eningawasho kwiSouth Africa amazwi beningayikhalela ngawo nicelele nina ngicela nicelele nina enifuna ukuthi enicela ukuthi South Africa isize ngakho ngisho nabaphesheya kwelwandle kungayona le South Africa kodwa nje lokho enicela ukuthi balisize ngakho kuningi kodwa ngeke ngize ngikuqede ngoba isimo njengoba sinjena nje njengoba ngesinye isikhathi siyalala singadlile kulishona ilanga ngingazi ukuthi ngizobheka kuphi lokho kuncane njengoba kunjena nje ngingakwazi nami ukuthi ngothatha ini ngihlanganise nani silale nje vele silale nje singadlile lutho ngipaquze ngize ngibone ukuthi haya kusenzeki ngive ngihlale silale ubusuku savela singathatha amahlala ngathi mina dlana amahlala lawo sizolala ngawo yathatha ingane yadla ihlala sisuka lapho ke ngathuphuza amanzi silale walala kanjalo nje manje nje ngempela ngazi ukuthi ngaze kanjani ngicela usizo ngempela ngisizakale ngoba angisakwazi nami sengizibuza kaningi ukuthi kanti kwenze njani ngempela ngoba
kunzima ngidonsile ngiyakwenzeki lutho ngicela noma ubani Nkosi yami ongakwazi ukungisiza ngisizakale South Africa yonke yangibona ngixakekile kakhulu ngixakekile. Manje ngoba ngibona indlu kunekhala kakhulu ngiyabona ukuthi kwenziwe ngomhlanga. Ngiwaridi kakhulu ngale mbobo engiyibonayo lezi ukuthi mhlambe kuba kanjani lana njengoba kusemakhaya kuhlumile inyoka azinihluphi phakathi kwaleli khaya. Siyangena ke lazo ngena nje phakathi la ngoba ngilengane encane nje siba nzima ngoba usuku sami ngeenyawo singakwazi ukuthi sokuqala kanjani sisha inyoka sagcina ngathatha ishikoshi ngayithela yahamba. Manje nje sihlazi sisovalweni nje ngoba vele njengoba kunjena nje ayikho into eyenzekayo ngempela ngoba kumanje nje lesikhathi nje njengoba ngichazile ngithi siyalala singaphili konke lokho ke ngiyangipaquze nje ngiyenze yonke into ngithi ngiyazama ngapha nangapha ngizama ukuthi mhlambe ngelinda ngaphinde ngithole izinto ezingavala lezi ikhala akwenzeki ngizama ngayonke indlela kodwa ngiyabona ukuthi amandla ami ayaphela ngesikhathi ngiyangicabanga kaningi kodwa manje ngibuye ngithi kusho ukuthi uNkulunkulu lokho angidalele khona ke ukuthi mhlambe ngizoxakeka kanje kuze kube nangazi impela. Akekho uNkulunkulu umuntu omdalela inhlupheke ukuthi nje ngoba kusemhlabeni kuyenzeka ngaleyo ndlela. Kodwa ke asethembe ukuthi njengoba sesilubikile udaba kwi-South Africa yonke naphesheya kwelwandle kuwo wonke ama-province la kufinyelela khona la bazobona khona le video. Simcele kakhulu uNkulunkulu ukuthi bathinteke enhlizweni zabo beze abakhona ukuzofika balekelele isimo. Siyakhuleka ukuthi ngelinye ilanga indlu ime la ekhaya kungapheleli lapho njengoba nithi niyayilala ningadlile. Sizocela kakhulu kwi-South Africa ukuthi kube ne-account la bazokwazi ukufaka khona usuku nosuku o-R10 noma malini le umuntu afuna ukuthi ayifake ukuze nizokwazi ukuthi niqhubeke niphila basahlanganisa abahlanganisayo ukuthi banakhele indlu. Manje ningayibongela nithini ke kulabo abafikile namhlanje imanzi maJapan nalama plastic nyana amancane abafike nawo ukuthi nje bazobingelela ningayibongela nithini? Ngiyabonga kakhulu kwandela ngabani lokho kodwa ngibonga ngale-ndlela eyisimangaliso ngiyabonga ngathi bangaqhubeka njalo nje nakwabanye bayenze njengoba bangenzelile nami ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Akukho ngakusho wena ndodaka ubani igama lakhe kami? Ikizwa likho umkhuhlane. Siyabonga. Siyathembisa ukuthi sizoyidlulisa umyalezo kwi-South Africa nakubo bonke nabaphesheya kwezilwandle. Ngiyakhuleka ukuthi bazonisiza bazosilula isandla ngoba endaweni enje ngeke ungakwazi ukulula isandla. Kuke kube nezimo la uthi mawucabanga ukudla usuthe kodwa ubone ukuthi seyilento engiyibonile lapha yana nkosami. So nje sizoyenza ukuthi kube ne-account la abazofaka khona lawo ma-R10 R5 izokhula abaningi abantu eSouth Africa nabakwazi ukufaka kosomabhizinisi. Siyacela osomabhizinisi sila kwaMhlaba Iyalingana endaweni okuthiwa kusengozini. La engozini. Kodwa ke vele ozoba afuna ukufaka isandla ngendlela ukuthi ufuna ukuza ngiyacabanga inamba zizoba khona lapha kwi-screen uzokwazi ukuthi afone simlethe nalokho asukeza nakho